Amen. Imini yesabatha ayibe nhle kwabangcwele. Inkosi kusekuphama zokulanhlelo 233. Thixo Thixo wami Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi Inkosi ilanga yathi sibulwele ubuNazaretha. Inyanga kaDisemba inyanga yokukhumbula inkosi ilanga ngoba yahamba emhlabeni mhla ka-19 December 1976. Inkosi ilanga yahola leli bandla lamaNazaretha iminyaka engama-40. Waqala ukuhola kusukela eminyakeni iminyaka engu-30 waze wahamba emhlabeni eseneminyaka engu-70. Lesi sihlabelelo esihlabelelayo saqanjwa nguye ubaba iLanga ngo-1945. Angimbonanga ubaba mkhulu, kodwa ngokwami akakho umuntu engake ngambona owayefana nenkosi iLanga ngayo yonke into ongase uyicabange. Kuyadinga-ke ukuthi sonke esiphokophele izwi lezulu ke sibuke emuva sibheke ukuthi inkosi ilanga yasifundisani ngalobu Nazaretha osekudicilelwa phansi. Kodwa ngaphambi kokuba ngigxile ezimfundisweni zenkosi ilanga, kumele ngiqondise lamahlubuka athi angamaNazaretha acabanga ukuthi iwona esezolawula mina ukuthi ngenzeni noma kanjani kulo msebenzi kaNkulunkulu. Mina ngiyinzalo lobuMnazaretha. Umama wakhuliswa ngumprofeti. Emva kwakhe wahlala nenkosi iLanga. Waze wayogana kwaMpanza ephila impilo uMnazaretha ngokugcwele. Ukukholwa ngakuncela kuye. Kusukela ekukhuleni kwami akekho umuntu osebenzele leli bandla lamaNazaretha njengami. Akakho umuntu engingakaze ngibhekane naye uma esedicilela phansi leli bandla likaMuzi wezulu nomhlaba. Yimina engabhala izincwadi eziningi zesiZulu nezesiNgisi ngichaza ngoShembe nobuNazaretha. Yimina engaqala ukuqopha izintshumayelo namaculo amaNazaretha ngichaza ngoShembe nobuNazaretha. Umhlaba waqala ngami ukwazi ngoShembe nobuNazaretha. Yimina engakhipha ibandla lamaNazaretha ngaphansi kobuKristu laba inkolo ezimele. Emva kwalokho ngafuna islot lapho engizoshumayela khona ngichazele umhlaba emsakazweni ngobuNazaretha. Yimina engaphumela eshashalazini ngaphonsela inselelo labo abakha ilumbo lokuthi ubabamkhulu wafa ezama ukundiza. Ngawaqeda lawo manga akhelwa ukuqeda ngobabamkhulu nobuNazaretha. Kusukela ngaleso sikhathi akekho umuntu njengamanje ongake aphumele eshashalazini afakaze ngaleli ilumbo elakhiwa zimishini zabamhlophe ukuthi ubabamkhulu wake wazama ukundiza. Yimina engaya kwi-TLC ngiyochaza ngokuhlukumezeka komprofethi nebandla lamaNazaretha. Ngangihamba ngedwa ngoba zonke izinhloko zebandla zahlehlela emuva noma sezincengwa ukuthi azingiphelekezele zenqaba. Kodwa phambili sengiku TLC ngafica ibandla nebandla limelwe ngabantu abangu-12 kuyileli bandla kuphela eliza nami ngedwa. Yize ngiyingedwa ngachaza ngabuye ngabhekana nayo yonke imibuzo evela kwi-TLC ngoShembe. Ngangena kwi-TLC ngingalutho kodwa ngathi ngiphuma ngabe sengihlonishwa ngisho ngosihlalo be-TLC. Imina engihambe cishe iSouth Africa yonke ngishumayela ngedwa ngoShembe nobuNazaretha. Ayikho i-university nama-college lapha e-KZN engingakaze ngiwahambele. Ngaye ngafika ngisho eWits University eGauteng ngihamba ngichaza ngoShembe nobuNazaretha. Mina anginazo izifundo zezenkolo kodwa eWits bengiba nodokotela kanye noprofesa bezenkolo abaqhamuka ema-university ahlukene ngisho avela e-USA naseCanada ngibachazela ngoShembe nebandla lamaNazaretha ngiqondiswa okungamanga nokuliqiniso ngaleli bandla. Ngangiba nama-symposia njalo ngonyaka eWits University lapho ebengiba noProfessor uStazel kanye noProfessor Kishoff abangamadini emnyangweni wezenkolo ngibaqondise ngobuNazaretha uma sebephaphalaza. Sengiwenze wonke lo msebenzi ngo-2010 kwafika ingilosi kimi emini, into eyagcina ukwenzeka kwa-Israel ukuba ingilosi ifike kumuntu ihamba ngezinyawo imnike negama layo. Le ngilosi yathi ithunywe nguShembe inkosi ilanga kimi. Yathi uthi ubaba ilanga angiphume ebuhleni bese ngakhela yona inkosi ilanga ibandla. Elizofundisa indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Mhla ka-26 March 2011 ingilosi yafika futhi isiphethe leli jazi engiligqokile, leli jazi leli. Yathi leli jazi ngilembathiswe inkosi ilanga, ngalo ingethwesa iziqu ukubonga ukuthi empilweni yami yonke ngilwele uShembe nobuNazaretha. Amen. Yathi ngakho leli jazi alihlangene nokugcotshwa kwami njengomholi webandla, kodwa ngelokungihlonipha ngegalelo engibe nalo ukulwela ubuNazaretha. Amen. Washo yona inkosi ilanga ukuthi manje umsebenzi okumele ngiwenze ukufundisa umhlaba wonke indlela eyiyo yokukhonza uJehova. UShembe akagcinanga ngokwenza lokho. Kodwa le ngilosi ifike yahlala nathi isiqeqesha ngobuNazaretha njengenkolo kaJehova eyayikhona kusukela kwa-Israyeli. Ngakho-ke nginegunya engilinikwe inkosi ilanga ukuthi ngiqondise inkolo kaJehova. Amen. Ngaphezu kwalokho ngase ngivele ngaziswe inkosi inyanga yezulu ukuthi uNkulunkulu ukubeke kimi ukuthi ngivikele noma ikuphi ukuwa kwaleli bandla okungase kwenzeke. Inyanga yezulu nenkosi ilanga bakhuluma ngebandla lamaNazaretha njengoba lasungulwa ngubaba mkhulu. Angikwazi ukuthi sengizovukelwa ngamavukana angamahlubuka ebese ezotshela mina ukuthi angiwenze kanjani umsebenzi engiwuthunywe ezulwini. KweHezekeli 3 verse 17 to 19 uJehova wakhuluma lamazwi uHezekeli, and I quote: "Ndodana yomuntu, ngikuqoke ukuba ngumlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngakho-ke uyokuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami, ungixwayisele bona. Uma ngithi komubi uyokufa nokufa, bese ungamxwayisi omubi endleleni yakhe embi ukumsindisa, uyokufa ngenxa yezono zakhe, kodwa igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Kepha wena uma umxwayisile omubi kodwa akaze wakuyeka ububi bakhe nendlela yakhe embi, kodwa wena umsindisile, kodwa wena uwusindisile umphefumulo wakho." Amen. Uma uthunywa yizwi kumele ungesabi, ungesatshiswa, futhi ungenzeleli muntu, unganciphisi futhi ungandisi kokuthunyiwe, wenze njengoba uthunyiwe. Mina ngithunywe ezulwini ukuthi ngizokulwa nalempi kaSathane ubaba mkhulu okhuluma ngayo kwihlabelelo 55 ephuma ukuzochitha amaNazaretha enkosini yezulu. Kwizenzo 12 verse 21 to 23 ingilosi yashaya uHerodi wafa, waphethuza izimpethu ngaso leso sikhathi ngoba evumele abalandeli bakhe bethi uNkulunkulu, kodwa yena engazange wathi uNkulunkulu. Kepha lapha kubi kakhulu ngoba sikhuluma ngomuntu osukume ebandleni okubhalwe phansi ngubabamkhulu ukuthi ngelikaJehova, wazikhomba yena wathi yimina uNkulunkulu. Leso isono esibi kakhulu ezulwini. Ongeke ukuthi ngoba okhulume lokho ungwakwaShembe uNkulunkulu bese emxolela. Noma imuphi umuntu okholiwe kungakhathalekile ukuthi ukuliphi ibandla uyazi ukuthi akekho umuntu ngaphandle kobuso akekho umuntu ngaphandle kobuswa ngumoya kaSathane ongavele ezikhombe yena athi uNkulunkulu. Le ndlela yokuhlambalaza uJehova ebandleni lakhe intsha futhi kumele inqandwe singakabhujiswa uNkulunkulu. Njengoba ngilapha ngithunywe ukuba ngivikele inkolo kaJehova kulaba bahlubuki. Angizokwesaba lutho ukwenza lokho. Ukuthi uyakholwa noma ukukholwa ukuthi ngithunyiwe akusikho kwami lokho. Manje uma ungakwemukeli lokho ufuna mina ngenzeni ukwenza wamukele ukuthi uShembe ongumoya ungithumile ukuba ngivikele lobu buNazaretha. Sekuzothi ngoba ubuNazaretha sekubhidlizwa ngumzukulu wenyanga ezulu bese ngiqhaqhazela ngesabe ukuvikela inkolo kaJehova ngitshelwa amahlubuka ukuthi ngenzeni angeke ngikwenze lokho sengichazile ukuthi kulenyanga sisesikhumbuzweni senkosi ilanga ngakho ngifisa ukuthi labo abesena abasenayo unembeza wokukholwa bezwe ukuthi inkosi ilanga yasixwayisa kanjani ngalokhu kuhlubuka esekudlame kwezinye izinhlangothi zamaNazaretha. Eziningi zalezi zintshumayelo ngizikhiphe encwadini ka-Advocate Mnyandu ethi Izintshumayelo Zenkosi Ilanga. Inkosi iLanga yasixwayisa ngabaholi abangase bevele kuleli bandla abayizidakwa. Yathi ngokuvumela lowo mholi ahole ibandla utshwala kogcina sekuphuzwa yiwo wonke amaNazaretha njengoba sekwenzeka nje manje. Nanka-ke amazwi enkosi ilanga. Kulula kabi maNazaretha ikakhulukazi kumuntu onjengami njengomuntu othandwa ngabantu bonke ukuba nginifake etshwaleni. Ubani ongangivimba uma ngithanda ukuba niphuze utshwala, uma ngithanda ukuba nidle ingulube, ubani ongangivimba? Angize ngayicabanga leyo nto. Mina ngiyaye ngikucabanga ukuthi emva kwami koba njani. Anosala nifuye izinja noma nosala nidle amatshwala noma nosala nidle izingulube. Nithi ngeke kwenzeke lokho? Kungenzeka. Ake ngibuze kini. Uma namhla ngiqala ngiphuze utshwala noma ugologo noma obesizulu ningaba njani nina? Bangaki abangasala kini bengaphuzi? Ngingaqale ngibuthukuse lobutshwala ilanga elilodwa. Kodwa ngelinye ilanga ngithi uma ngifika phakathi kwenu nibe senibona ukuthi ubaba namhla unomusa kakhulu. Nokuhamba kwakhe uyakubona nje ukuthi kunjani. Utshwala ke lo. Uma wenza isono usifihla siyathanda ukuba sivele obala. Kobe sekuyachitheka ke ukuphakama. Kungabe kusaba khona. UShembeke wayelinde ebuza uNkulunkulu ethi, Nkosi, njengoba uthi angize kuwe. Uyangibiza. Emva kwami kuzosala kube njani ekuphakameni? Wahlala izinsuku eziyishumi elindile engadli. Nabamlethela amanzi bawabeke lapha kude asithathele ageza. Ubaba ilanga khuluma ngobaba omkhulu. Nobeka amanzi okuphuza awabeke kude aphume azithathele wona aphuze. Wayehluphekela thina. Amen. Iyaqhubeka inkosi ilanga ithi angizange ngihlale mina nesidaba. Angizazi. Ngiqale ukuzibona khona lapha ekuphakameni. Kukhona amabhoxongwane aseke angene lapha ekhaya edakiwe. Ngiqala lapha ekuphakameni ukubona ukuthi ukudakwa into enjani. Ngoba ngazalwa kungaphuzwa kithi. Ubaba nomama babengaphuzi. Ugogo uMahadebe kwase kuyisalukazi esidala esebuyekile utshwala. Yathi uma ithi indodana yakhe mama yeka lokhu sayeka. Ufe esemdala kakhulu. Kule nkosi yaseBhabhele kwaphuza bonke abantu ngalobu busuku bedili. Badakwa basina. Kodwa kwathi inkosi ingakadakwa kakhulu kusahleziwe nje etafuleni yathi akulandwe izitsha zephasika ezingcwele. Kwavela amadoda amadala athi hawu hayibo uyihlo wathi zingathintwa lezi zitsha zezikaNkulunkulu. Wathi uBelshazari uNkulunkulu wami yimi uNkulunkulu lethani mina kusho uBelshazari. Zalanda izitsha zegolide nezesiliva ezazikhishwe ethempelini lendlu kaNkulunkulu yaseJerusalema. Inkosi nezikhulu zayo baphuza kuzo. Ningabuyeli emuva maNazaretha. Ningaphuzi utshwala. Noma kuthiwa uNkulunkulu uyaphuza utshwala ezulwini, nina ningaphuzi. Umuntu ophuzayo lapha ekuphakameni ningesabi ukumkhipha noma yini nje. Uma ningibona ngiphuzile nisho nithi baba ngoba usuyaphuza lapha ekuphakameni hamba uye kwenye indawo yakho. Uyothi mhla uyekayo ukuphuza bese ubuya-ke ekuphakameni. Ngeke ngiphikise, ngeke ngiphendule. Ngiyobopha amasakana ami ngaleso sikhathi bese ngihamba. Ngenze lokho enikushoyo. Ngoba angisiyo into enkulu uma ngilapha ekuphakameni. Into enkulu yalapha ekuphakameni uNkulunkulu. Amen. Amen. Lo owehla ezulwini weza emhlabeni ngoba ethanda nina abantu bakwaZulu. Lapha khona amakhosi angaphezulu kwamashumi amabili nanka phambi kwami. Abezile kimi beze uNkulunkulu. Uma sekufika isikhathi sami sokuba ngihambe emhlabeni ngiyohamba njengobaba. Kodwa uNkulunkulu akahambi. Yena uyahlala. Engakuthandi-ke ukuthi uma ngikhona ekuphakameni ngisebenzele ukuthi uNkulunkulu ahambe lapha. Njengoba uNkulunkulu exoshwa nje ebuhleni. Ngisebenzele indlela yokuthi angiphuze uNkulunkulu aphume lapha ekuphakameni. Ngisaleke mina ngibe inkosi. Angazi ukuthi ngizoba inkosi enjani. Noma ngizoba inkosi eyingulube noma eyikati noma eyimfene. Noma enjani nje uma uNkulunkulu esehambile phakathi kwethu. Njengoba sekunjalo emzini kaNkulunkulu esebuhleni, sekusinezangoma zibhabhadisa nokubhabhadisa. Uthi-ke ubaba ilanga, manje-ke ngiyakhuluma ngithi uma ningibona ngidakiwe, anibongitshela kahle nithi, "Baba, hamba uye kwenye indawo," kodwa ungayeka ukuphuza ubuye. Ngani na? Ngoba nina nibhasobhile lapha ekuphakameni. Njengoba ngisho nje ngithi ngithunyiwe ukuthi ngikubhasebhe uNazaretha. Amen. Kusho ubaba ilanga ukuthi ithina esikubhasobhile lapho lokhu kuphakama. Ngithi-ke emaNazaretha, noma kufika umprofethi kini ombethe ingubo emnyama njengale engiyembethe, noma eluhlaza, noma ebomvu, noma emhlophe, uma ethi buyaphuzwa utshwala ezulwini, phuzani nani, ningavumi. Uma seniphuza utshwala, ngeke nikwazi ukulinda lo muzi wasekuphakameni, ngeke nikwazi ukuwubhasobha, ngoba iphoyisa lalomuzi yini nonke, amakhosikazi, amadoda, izintombi nezinsizwa zalapha ekuphakameni. Uma nina ningawubhasobhi lo muzi, ngeke ube khona. Uma nibuka izinto zonakala nikhona, nithi akundaba yami, indaba kababa, seningene uSathane, ngoba indaba yenu le. UShembe ushiye kini konke, akashiyanga lutho kimi. Noma esegula akazange angibize, nomfowethu lo uAmos akazange ambize, nomnewethu omdala okhona lapha akazange ambize, akazange asho ukuthi abantwana bami baphi. Amen, amen. Namhla ke uma sikhuza umhlola, amaNazaretha esephuza, nabanye abaholi bephuza kuleli bandla, abanye sebethi bangoNkulunkulu, sekuliwa nathi, sekumele sesabe ubukhulu bebandla kunokulahlekelwa uNkulunkulu. Kuzo zonke izono ebezingenziwa amaNazaretha, kodwa iNazaretha belingadlaleli etshwaleni, belingadlaleli ekugundeni ikhanda. Kodwa namhla sekunamaNazaretha aphuzayo, agundayo, ahlabela amadlozi, asonta nezangoma, futhi nawo aba izangoma. Uthi-ke ubaba, uma ngingaqala ngiphuze, bangaki abangasala kini bengaphuzi? Njengoba sekunabaholi abathi ibona uNkulunkulu kuleli bandla, inkosi ilanga yaprofetha ukuthi lento iyokwenzeka uma esehambile emhlabeni, noma nokuthi kumele thina senze, sibhekane kanjani nesimo esinjalo. Ithi-ke inkosi ilanga, manje ngiyathanda unikhumbuza, njengoba isihlabelelo senisisho sisho ukuthi uNkulunkulu uyayenza into enhle njengale yenu, kodwa usuke engayenzeli abantu. UbuNazaretha lobu uNkulunkulu akabenzelanga abantu, wazenzela yena. Sisho njalo isihlabelelo senu, sithi idwala elihle lamaNazaretha owazikhethela lona uJehova ngokuthanda kwakhe, into yakhe le. Akusiyo eyabantu. Akusiyo futhi into kaShembe. Futhi akusiyo into yamadodana ami noma abafowethu. Nabefundisi baseKuphakameni akusiyo into yabo. NgekaNkulunkulu. Manje uma sichaza lento akuba sengathi siyahlanya emakhanda. Kodwa ikhulunywe abaholi baleli bandla ababekhethwe uNkulunkulu. Ukuphakama lokho akusikho kwenu. Akusikho futhi okaShembe lo obonwayo. OkaNkulunkulu okukaShembe osezulwini. OkukaShembe owakuqalayo lokhu kuhamba. UbuNazaretha bohlale bukhona uma nikhumbula ukuthi indawo enalomuzi kanye nalokhu kuhamba eniyikho akunankosi ebonwayo, akusikho okomuntu. Eyenu inkosi ayibonwa nguNkulunkulu kuphela, ayikho futhi enye. Ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini, noma singasekho thina emhlabeni, nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobu lomuzi waseKuphakameni akusiwo owomuntu, kukhuluma ubaba ilanga. Akukho muntu ongavela onjengami nje anikhiphe nina endlini kaShembe. Uma ngithi onjengami ngisho ngoba kuye kuthiwa ngingumholi wamaNazaretha, kepha angisiye umholi wenu, uShembe kuphela. Amen. Kodwa unyazi luthi ilona elinguNkulunkulu wamaNazaretha. Kodwa ubaba ilanga uthi mina angisiyena umholi wamaNazaretha. Umholi wamaNazaretha ubaba mkhulu kuphela. Kusho ubaba ilanga. Ngale ntshumayelo ngizama ukuthi nginibonise ukuthi asigule emakhanda uma sikhuluma le ndaba, ukuthi asinakuthula kuqhamuka umuntu phakathi kwethu ezoqeda ubuNazaretha, ezohlekisa ngaleli bandla likaJehova. Sikhona. Ithile inkosi ilanga, kodwa akukho umuntu ongavela athi phuma phambukani endleleni kaShembe, noma ikomiti lamadoda, ibandla labafundisi, noma yinina nonke njengoba nihlangene lapha. Anakuveza umthetho ophambene nokaShembe, ngoba leli bandla akusilele umuntu, akusilele abantu, elasezulwini. Amen, amen. Njengoba sihlale sikuveza lokhu, inkosi ilanga ziningi iziprofetho eyakhuluma ngazo, eziningi esenzizekile. Ngelinye ilanga inkosi ishumayela ithi uma thina boShembe sithela ngale kuleli yagquma, kuyovela oShembe abaningi, nalowo uyothi nami nginguShembe, abantu bamlandele. Neyomunye ethi nami nginguShembe, abantu bamlandele. Nenkawu iyothi nami nginguShembe, abantu bayilandele. Kodwa ngiyaniyala ngithi uShembe emdleni ningamgcobi, ngoba uma nimgcoba uyosuka masinyane. Ngithi funani uShembe womoya, ngoba uShembe wenyama uyaphela, uyadlula, kodwa uShembe kamoya akadluli. Kuzokuhlwa, kuzoba mnyama, baningi abazohamba ebumnyameni. uNkulunkulu uzokwenza inkokhelo lapha ekuphakameni. Kuzoba khona inkokhelo yendoda. Yayingcono kaMamthembu ngoba uNkulunkulu wenza inkokhelo yomfazi. Namhla uzokwenza inkokhelo yendoda egqoke ibhulukwe njengami. Iyophuma emkhonweni wejazi lami. Amen. Amen. Nempela emva kwenkosi iLanga baba khona oShembe abaningi njengoba nanamhla bekhona baba khona. Kukhona nabangazi noma liyaphuma noma liyashona, abangena enkonzweni bedakiwe, behamba beshisa impepho kuyo yonke imigwaqo. Nenkokhelo yendoda eyavela emkhonweni wayo iLanga, inkosana uLonda, waba khona. Amen. Inkosana uLonda lo owahlakaza ibandla lamaNazaretha ekuphakameni kwakuyindodana yenkosi iLanga. Kwenzeka njengoba eshilo ukuthi lo uyophuma emkhonweni wejazi lami. Ngelinye ilanga inkosi iLanga ithi ngesinye isikhathi wakwafika uNkulunkulu. Ngangiselinda kwaNongoma. Sinenhlangano khona. Ngabona abantu besodakeni bonke ababekhona enhlanganweni. Nabefundisi, nabashumayeli, nabaphathi, nenhlalisuthi, nabakhokheli, namakhosikazi, namantombazana, bonke nje becwile odakeni. Babengakwazi ukuphuma kulolo daka. Lulukhuni kunamanzi. Le ndawo yayinomhlanga nodaka olubi, inamanzi amaningi, ibanda futhi kwakuyindawo embi kakhulu. Uma ngisacabanga ukuthi laba bantu ngizobakhipha kanjani lapha, ngabona uShembe eqhamuka, akaze akhuluma lutho. Into engiyithanda ubaba iLanga ukuthi uma ekhuluma ngobaba omkhulu wayekhuluma ethi uShembe. Amen. Lento engenziwa manje. Abantu bathi uShembe bezisho bona. Kodwa ubaba uma ekhuluma ngoShembe wayesuke ekhuluma ngobaba omkhulu. Uthi lapha uma ngisacabanga ukuthi laba bantu ngizobakhipha kanjani lapha, ngabona uShembe eqhamuka, akaze akhuluma lutho. Ngaso sonke isikhathi ubaba iLanga uma ekhuluma ngobaba omkhulu ngibona uShembe. Welula isandla edonsa. Osekuqaleni wabaleka. Wahlehla wabuyela lapho kunodaka oluningi khona. Wathi udonsa omunye ubaba naye kwaba yisoleso. Bonke bahlehla baya lapha kunodaka khona oluningi. Akuphumanga noyedwa umuntu. Bonke bahlehla babuyela emuva. Angisazi ukuthi ngathini inkosini. Nizwe ukuthi ubaba uhlonipha kanjani. Angisazi ukuthi ngathini inkosini. Ngabona iphelelwa amandla. Ihlala phansi. Kwakuwudaka lokungcoliswa isono. Ngabona ukuthi uNkulunkulu bezongikhombisa ukuthi laba bantu engihamba nabo bangcolile, abahlambulukile, banamacala nezono, kukhona okubi abakugodlile ezinhliziyweni zabo. Laba bantu abacabangi ngoNkulunkulu, bayeza nje enhlanganweni bangazihluphi ngoNkulunkulu, bangasoli, bangasho ukuthi mkhokheli oyingcwele ngikhokhele nami emadlweni aluhlaza usinde umoya wami. Akukho noma munye kulabo bantu owake wasondela wabamba isandla senkosi. Bonke bahlehlela babuyela emuva bangaphuma odakeni. Indaba enkulu lena uma abantu abaningi kangaka bengathandi ukusondela enkosini noma bengathandi nokuphuma odakeni lwezono zabo. Njengoba sibuthene lapha kukhona yonke inhlobo yomuntu. Abanye amasela bayeba, abanye bayaphinga, abanye banamanga, abanye bangababulali. Yonke inhlobo yesono esikhona emhlabeni ikhona phakathi kwethu. Abaningi banazo lezi zono, bayacasha lapha. Abanye sebeyaziwa ukuthi usibanibani impilo yakhe inje. Aliyuba khona elinye ilanga elifana naleli lanamuhla lokuba nishiye izono nihlambuluke nigezeke. Lapha ngizama ukuninikeza isithombe sokuthi ubaba ilanga wayeshumayeza kanjani. Angazi noma amanye amabandla noma ama inhlangothi zike zifundiswe zina ngolodwa usuku ngendaba yesono. Umuntu avume konke akwenzile phambi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyanithanda kakhulu. uNkulunkulu uyathanda ukuthi sengathi ningaba abantwana abangcwele abahlanzekile angabukisa ngabo phambi kwamazulu athi bhekani abantwana basekuphakameni abanaso isono. Abanye abantu-ke abanazo izono kodwa ziyabazingela isono siyabafuna. Ubusisiwe umuntu ongemi endleleni yezoni, okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho kaNkulunkulu imini nobusuku. Isono lesiManazaretha into enzima ngoba asikhethi. Umfundisi, umshumayeli nomkhokheli siyababamba. Namakhosi alapha siyawabamba. Umuntu abe yinto yesono, abe ukudla kwesono, akhohlwe ukuthi ungumntwana kaShembe. uShembe wayengenaso isono noma engakakholwa ewumuntu obhincayo, kwangakaze kwathethwa icala lokuthi wonile. Nakubelungu ayesebenza kubo kwangakaze kwathethwa icala likaShembe, babengamsoli ngalutho. Babengaze ngasho ukuthi umloyiswa wonile endaweni yethu, noma bathi Shembe bopha uhambe ngoba wonile endaweni yethu. Nalapha phakathi kwenu uShembe uhlale iminyaka engama-25 kusukela ngo-1910 kuze kube u-1935 ehamba yedwa. Akakaze athethe icala lokuthi wonile. Akakaze amangalelwe emakhosini ukuthi uShembe wonile. Wayethi ngingasenza kanjani isono ngoba ngikhonza inkosi enkulu kangaka. Futhi lenkosi engiyikhonzayo ingiphethe kahle, iyangivikela kwabangizondayo, iyangithinta lento. Uthi ubaba ilanga, ubaba mkhulu wathi ngingasenza kanjani isono? Ngoba ngikhonza inkosi enkulu kangaka. Futhi le nkosi engiyikhonzayo ingiphethe kahle. Iyangivikela kwabangizondayo. Lento ngithe mangiyicabanga yangithinta ngoba le nkosi ubaba mkhulu ubabila ngokhuluma ngayo yathi mayingilosi phakathi kwethu. Amen. Ingilosi yafika yathi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga uthi angizobheka. Kusukela ngaleso sikhathi kusukela ngo-2006 sekufika ingilosi ebuhleni akakho umuntu wakwangithinta. Naso sonke isikhathi kuze kube namhlanje na ayikho into ingilosi ehlala nayo eyibhekile njengathi. Amen. Bonke abantu abasizonda ngabe kudala safa. Kodwa uNkulunkulu ukhiphe ingilosi ukuthi izosibheka. Ngakho-ke nami ngiye ngiyibuze ukuthi ngasenza kanjani isono. Ngoba ngihleli nomuntu wasezulwini ongithandayo. Amen. Iyawathetha amacala ami. Ngingaqamba amanga kanjani? Amen. Kusho ubaba omkhulu. Lesi siprofetho senkosi ilanga ebona wonke amaNazaretha engena odakeni sinzima kakhulu. Kodwa kulesi sikhathi samanje amaNazaretha amaningi ayantunta nje. Ayisakhulunywa kuwo, ayisakhulunywa kwindaba kaNkulunkulu. Noma indaba yesono. Kodwa isiprofetho esikhulu kakhulu ileso umfundisi uMadlala owashumayela ngaso sisibuhleni. Lesi sigamo ke senzeka inkosi ilanga isizohamba emhlabeni. Umfundisi uMadlala uthi sasi sekuphakameni sesijwayele kukuhle konke iminyaka eminingi siphila ngezwi ngokungena nje siphile singathandazelwanga nokuthandazelwa angazi ukuthi ngenza kanjani ukuthi nathi lapha siphile ngezwi njengoba umfundisi uMadlala echaza. Kwakukuhle ekuphakameni ngenxa yenkokhelo. Udumo lukaNkulunkulu lulukhulu. Singacabangi lutho olunye ngaphandle kokungena ezulwini. Sasingafisi nakuthintwa ngumuntu ongakholwa. Angazi noma nayizwa lento. Khuluma umfundisi Madlala. Usibekela impilo abake bayiphila ngaphansi kwenkosi ilanga. Kwathi ngonyaka othile inkosi sikhulile. Nami sengingumfundisi. Inkosi yaphatheka kabi kakhulu. Emva kwale nkonzo yaphatheka kabi, yagula yaze yadlula emhlabeni. KwakunguJulayi sibuthene ekuphakameni. Inkosi yashumayela ngendaba yokuzithanda nokuthanda uNkulunkulu. Izibeka izindaba ezinhle zokuhamba kwalapha ekuphakameni. Ah, kube niyamazi babila ukuthi wayekhuluma kanjani. Yakhuluma ngenkathi yokwanda kobuNazaretha emhlabeni wonke. Ithi ayikho into ezobanhle ukwedlula ubuNazaretha emhlabeni. Sajabula kakhulu ngoba umuntu omnyama wayengelutho ngalezo nsuku. NobuNazaretha babuyihlaya nezimfundiso zaziningi ezimbi ngakho. Kuthe seneme sambona egqunqa ubaba wakhala kwaba muntu kwaba nzima kwaphela nasozwaneni kithi asaze sazi ukuthi sizothini nokuthi senzeni. Wayivala inkonzo wasithandazisa. Ngalelo langa umthandazo waba mde kakhulu. Unganqamuki. Ngaze ngavula amehlo. Ngabona ukuthi inkosi isishiye sodwa yaphuma ethempelini. Ngabheka kozakwethu nabo base bebhekile. Ngumfundisi uKhumalo owathi amen. Yavuma inhlangano. Saphuma sambheka ubaba endlini emhlophe. Samfica ekhala. Amaduku esemaningi. Nezingane zingasangeni lapho ehleli khona. Sakhala nathi. Sazilahla phambi kwakhe. Sifuna ukuzwa isici nesono sethu. Wehluleka nokusibheka isikhathi esingangehora singene endlini enosizi ekhala esezoba nesilokothwane nesilokozane wayesethi nginosizi Inhliziyo yami idabukile. Ngiyakwesaba kakhulu okuzokwenzeka emva kwami. Ngibona igazi ligobhoza lapha ekuphakameni. Lo muzi uNkulunkulu uzowushiya kube ngumhume wabaphangi nezindindwa neziphiki. Namanje ubaba iLanga wathi bayahamba emhlabeni abantu basale babulala umuntu khona ekuphakameni esefihliwe kwavele ulonda waqala impi Abantu badubula abantu ekuphakameni kwafa abantu abawu-5 ngosuku. Leli gazi ubaba ilanga olishilo. Kuzosala abafile bethi bayaphila. Uzochitheka lo muzi. Usizi lukhulu oluzoba khona emva kwami. Abantu abezayo Abazophenduka ngeke balifune izwi likaNkulunkulu, ngeke bamlalele nozayo. Emva kwami abantu bayokholwa ngenxa yemali, ngeke balinake izwi lophezulu. Abanye bazofika nemikhuba yabo, amasiko abo. Bazokwenza indabuko yabo le uShembe owayichitha phakathi kwethu. Ngiyethemba niyangizwa ukuthi izangoma zongena ngokuthanda ziphume ngokuthanda. Ababi bayobakhipha abahle lapha ekuphakameni. Ngiyamuzwa uthini baba Langa uthi izangoma zizongena ngokuthanda ziphume ngokuthanda ekuphakameni eNazaretha njengoba kwenzeka nje. Ngibona kumi izimbiza zotshwala emzini yenu nezangoma zisina emzini yamaNazaretha. Nidla niboli nilobolisa izingane zenu abangakholwa. Niyabona umprofeti washo exactly into eyenzekayo manje. Washo exactly. Wathi nazi izangoma ngiyayibona. Esho ngo-1970 wathi nazi izangoma. Wathi na nanku utshwala sekugcwele elokuzeni emzinini. Sathi thina sasingaze ngabona umuntu oyiNazaretha ephuza utshwala. Thina makwaqhamuka isangoma sasibaleka. Kodwa namhlanje ubaba ilanga njengoba wayeshilo nazi zigcwele ebuhleni manje. Ngibona abantu beza ngamandla lapha ekukholweni. Bayofika bazi. Abayovuma ukukhokhelwa. Abayokulithanda izwi elibabuthile. Yibani babona nje begcwele ebuhleni. Ubaba wababona. Eminyakeni yo-1970 ukuthi leli bandla lizoba nabantu abaningi kodwa bobe bengazile ngokukholwa. Kusho ubaba ilanga. Uma sesiqhamukana sesiveza lezi zinto sesiyaduka. Bayofika nokwazi kwabo. Bahlakaniphile. Banolimi nezibonakaliso. Nani niyothatheka. Nilahle indlela kababa anishiye nayo. Bayonixosha banikhiphe nasemathempelini enu. Ningavumi noma sekunjalo. Nikuphike engakushongo angakushongo uShembe phakathi kwenu. Nikwenqabe engikwenqabile. Niyamuzwa ubaba ilanga ukuthi uthini? Uthi sikuphike sikwenqabe ubaba mkhulu ongakushongo. Bayothi gayana utshwala. Lumbana amalumbo. Banibuyisele kokuchithile. Bethi yiyo indlela yokhokho benu. Bethi ningayilahli. Mina munye umthetho engizonishiya nawo nengininika wona yilowo ubaba owanifundisa wona. Amen. Ngamanye amazwi ayikho indaba yokuthi uthi hayi ubaba inyanga yezulu wathi hayi ubaba ilanga wathi ngoba ubaba ilanga wathi umthetho enginishiya wona yilowo enawutshelwa ubaba mkhulu kusho ubaba ilanga So awukwazi ukuthi uma usuwenza into ephambili busuthi hayi ubaba ilanga wathi awukwazi ngoba ubaba ilanga wazisho yena ukuthi akakwazi ukuba ephambane nobaba mkhulu. Noma ungaze ukuprove ukuthi ubaba ilanga uthena ubaba mkhulu uthena kodwa izwi elimayo ngelikababa mkhulu. Ngoba uthena ubaba ilanga mina nginishiya nomthetho kababa mkhulu. Ngiyanicela nibafundisi abezwayo nibayeke abangafuni isihlungo siyozihlunga yabe isikhala inkosi yadabuka yahlanganisa izandla njengomuntu obalayo amen lesi siprofethi safezeka njengoba sinjalo kuleli bandla izangoma zingena ziphuma ebandleni lamaNazaretha amaNazaretha asewuchithe wonke umthetho kababa mkhulu ibandla selilikhulu kodwa laba bantu abazile ekukholweni kodwa kuzokwenziwa imali akukho lutho ongabatshela khona ngoba vele bangamahlubuka abesabi lutho sekuyibo abazibonke konke ithi-ke inkosi ilanga bayothi gayani utshwala lumbani amalumbo banibuyisele kokuchithiwe bethi yiyo indlela yokhokho benu bethi ningayilahli mina munye umthetho engizonishiya nawo nengininika wona yilowo ubaba owanifundisa wona egcineni inkosi ilanga ithi ngiyanicela nibafundise abezwayo nibayeke abangafuni isihlungo siyakusihlunga inkosi busiseni busuku amen.